Kodwa nani anisashawa namahloni, iSouth Africa isiyahlupheka. Umuntu akaye eCongo phela ngakubo. Oh, asenalutho nathi. Oh, sabanganani manje madoda? Passport ayikho. Hayi ngeke hamba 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 zalo. Upotsho wangena ngawo zama wona. Hayi. Passport. Hayi umtsheni indaba yepassport njengoba ungenayo nje ID. Uzihamba kanje ngoba ngafika ngele Passport uzoyithola kanjani ungena ID? Unkala ube ne-ID, ngeke ube ne-passport ungena ID baba. Ongisize mfethu nge-passport. Hawu uthi uleni umishini unayo imali. Ngicela ngase ngala ngakithi inyama inhloko ayikho. Hey, wasebenza umdali wathi agqoke, yazi kuba ugqoke ingabe uyasebenza. Hey, zasisiza ingubo umuntu wathi ukuthi manje ukhuluphele. Hey, kuba ugqokile, ngabe kubaleka abantu. Lento esabi imali le. Awuzacile wena ukhuluphele ngaphakathi indlanzi. Inonile. Kuzane zokade bephethe ikesi kwanje. Yalo bephethe ikesi unahanda sekhona indlela nje sathi lo phuza tangakho. Lephuza ntambama. Hayi lo phuza ntambama. Yini kulinde isikhathi unyuye. Hayi ukhona selihanjiswa bese kuyideposit le. Aqoma nabantu besifazane. Hayi bayaqoma nabantu besifazane. Aram nje lesi. Uyazibonela. Bunimike uthandana engane yasekhaya bengihlezi dweba ngenduku. Kathi ufike uzofuna yona, axe nduku nje. Uzofa ukuhlupheka ekhaya. Uzofa ukuhlupheka ekhaya. Mdadewethu mengathandana nalo mfethu. Angihlezi ngimdweba kwayena ngenduku. Hayi ngeke baba. Noma ungathengani nakushaya khona uthenga. Ngakushaya khona uthenga ukuthi ungathenga ngoba phela uzobe engekho usisi wami eduze kwethu. Kodwa bese kubona nosisi wami ngiyakushaya. Hayi ngeke uthathe ekhaya uthi uyabona nje lapho educated ungeke. Educated. Abangeni nje abantu ababaleka ka-one esikoleni. Wasiza kodwa umasipala. Abantu basenkangala. Umasipala wasiza kakhulu yabo mesigumula leli yogqokela iklasi. Yawo umasipala. La masipala nje. Hayi lona masipala asemgaqweni kade sasemgaqweni. Sure. Hayi sasemgaqweni. So khona umasipala khona umashanela unathi ula kumashanela. Omashanela la. Hayi sasemgaqweni umkhizi. Uthi Yabo leyo nkampani ungaqeda 10 years usebenza ukuthenga ngisho ibhayisekile. Ayikhokhi phela leyo mpahla. Omashanela. Hayi bo. So Razo ngibona kahle usuku lami lokuzalwa ngizodlula kuwena odankela. Hayi kabi mfethu. Ngiyabonga bengidlala mhla mhla 9, mhla 10. Ayi ngeke baba ngoba singibhora isiZulu. Hey.